umsebenzi wesikebhe uthi namamemba ekhona nobuholi benu bukhona kuzo. Umsebenzi wesikebhe ukulwa nobugebengu. Aningene ey'ndaweni zamatekisi, nilwa nobugebengu. Aningeni ey'ndabeni zakwaNkosi, akudingi nina lokho. Uma nizobamba umhlangano, aniqondanisi nomhlangano wenduna. Manizobamba umhlangano, aniqondanisi nomhlangano wenduna noma wenkosi. Inkundla eniyisebenzisayo anibambeli umhlangano wesikebhe la induna ebambela khona ngoba niyoyifaka ey'nkulumeni kusasa. Kuthiwa enkundleni yenduna kwakushawa abantu. Kuyazwakala? Isikebhe eseni, isikebhe yini ebuholini kule ndawo enibukhethile. Nazi ukuthi maniyoba ney'nkinga naba abantu ababe babulala inhlangano kule ndawo. Nekomiti labo. Mawushemene esikebheni awuyikhukhumezi, awuyishayi isifuba. Uma ushemene esikebheni yazi ukuthi uhola imizi enabafelokazi engasenamadoda. Uhola imizi esibhekwe izingane, zintandane lezi engasenabazali. Uhola wonke umuntu ohlukumezekile ngobugebengu. Sikhathele oshemene abasikhandela iy'nkinga. Bakontrola inhlangano bayijike bayiphendule eyabo. Inhlangano ibe nabanikazi bayo. Qede lo shemene lobanga ningazi nanokuthi nizomripota kuphi khona. Namhlanje ngifuna ukuthi sibaphe iyabo. Nazi nomthetho abazosebenzela ekwawo bona. Niyokwazi nakusasa noma sebenza okungasekhona. Siyaxolisa sinakazi. Siyaxolisa. Sijabula kakhulu uma ufika amakhosi akhetheke. Ukukhuluma kwami sekufishane bekuyiziyalo lezi enginiyala ngazo bafowethu. Ningamalungu esikebhe. Isikebhe ukuze siye phambili sizoqhutshwa yini. Esikebheni into esiphakamisayo inhlonipho. Umuntu omdala uyaziwa. Uma umncane ehlonipha omdala, omdala ehlonipha omncane. Asikudingi ubuholi esikebheni obungalawulekile. Asibadingi abaholi umuntu ehlulwa yikhaya, ahlulwa umzi wakhe. Bese lithatha lithi akazoma phambi kwabantu aboshemene. Ubuholi buqala ekhaya.
before uzovumela kwamakhelwane. Qala ekhaya ube umholi. Uma unomuzi ongazinzile ubaba wekhaya noma mwana ekhaya kungalawulekile nangaphandle ngeke kuze kulawuleke. Sidinga abaholi abaphiwe ubuholi, hayi abaholi abazolwela imadlana lencane. Ake nginicacisele imali lenikhiphayo. Uma ku50 rand ngenyanga, remember ngesikele, nikhipha imali yokuthi ukwazi ukuqhubeka inhlangano isebenze. Everything. Njengoba bengifuna ukuzini bafa nje. Uyena baba ukhonta unifakela imali makade ninomhlangano kulawo ma50 rand nowakhiphile. Ama50 rand nayo azonisiza kwi-transport. Azonisiza ukubhadala abameli. I-transport abameli ukuqhuba ibranch yenu ukuthi ikwazi ukuya phambili. Number 2, asinazo izimfihlo ezimalini. Ninalo ilungelo lokubuza ushemene noma nibuze umgcini mafa noma nibuze nobhala ukuthi sina malini esikhwameni. Uma ngabe beninomhlangano namhlanje kuyilisonto, ngomhlangano olandelayo fanele phela njengamalunga nikwazi ukubona izipho ebeyikade ziyofaka le yamala kade nimemezelelwa la imali. Uma nibambe umhlangano, uma nenza u500 uyamenyezelwa phambi komphakathi kulabo abantu abebekade beyikhipha imali ukuthi senze u500. Uma ngabe ngenyanga ephelile besenze omunye u500 kusho ukuthi kule nyanga sesino 1000 ebheke. Uma kukhona uhambo niba nomhlangano nisho ukuthi sinohambo le ndawo lethile. Uma ningenayo imali emakhikhini ninalo ilungelo lokuthi niyotshontsha esikhwameni senu, kodwa ngokuvumelana kwenu nobuholi benu. Ningisize abantu besikebhe. Sikhathele ukubona kuma-social media kukhulunywa kabi ngesikebhe kanti abantu noma kuthiwa senza ama-workshop abangizi enquthu. Ngeyi-15 zikaJuni yike ehlanyenzeka minyaka yonke. Kwesithethe kanje loyihlala sikhuluma ngeyinkinga ababhekene nazo. Ngicabanga yonke le ndawo ukuze uyoshona endleleni bancane babili bathathu oyihlala bezayo. Bonke labo ihlalo abezi. Mangabe kusikhulunywa ngendaba yesikebhe sikhathele ukuthi kugxekwa bona kodwa bona bengezi uzo-workshop ngalo. Akusuka umthetho wesikebhe lona. Namhlanje sizoniqinisekisa niyoyishintshela nina uma sengene inkohlakalo, ngoba umuntu uqala ukushintsha uma sengene inkohlakalo. Aqala skema abantu abathile angasafuna ukulandela umthetho sisekelo wesikebhe. Isikebhe ngeke sihambe nanangu baba kuphela. Isikebhe sizohamba nani nina i-members la. And wonke umuntu olawo umbono wakhe ubalulekile. Mangabe ungafuni ukutshelwa usuya umholi. Noma ngathi ukusipha isitulo. Uma ufuna ukuhola abantu uvuma ukuholwa nawe. Ukuze uzokwazi ukuthi kwakhe into ethandwa abantu. Baba, uwangathushamela. Ngiyafisa ukuthi ebuholini bakho wazi kusuka namhlanje. Angazi mhlambe emumva ekuphileni kwakho ukuthi mhlambe umuntu oyiphethe kanjani. Usuka namhlanje njengoba sezezathiwa njendawo. Asinawo ushemele ukuthi uhambe ibhodi.
Asinawo ushemeni ozotholakala edlala nezingane ephuzwa amabhiya emgwaqeni. Wonke lo mphakathi uinveste kuwo. Ukuthi usize imizi eyakhele kule ndawo nekomiti lakho nobuholi bakho onabo. Ningaxwebanela imali yomphakathi. Holani abantu ningabheki inzuzo. Esikebheni kuyavolontiya kuphela. Akekho umuntu oholayo. The day waqala wathi ubheka inzuzo wazi ukuthi ngeleli inhlupheko kini. Futhi engikuthanda kakhulu. Mawusuphambene nekwagogo lesikebhe izokushaya igama. Ngajabula uhlala iminyaka emibili ungenzi kahle. Ibe ngithatha. Suke njalo ingakapheli. Uzofa. Ngoba uthatha into okufanele ngabe isiza abantu. Usuyenza yakini usisebenzisa isikini. Awusasebenzi ngenqomo wesikele. Oyihlala bakhohlakele. Angayiboni inkohlakalo kuwe. Namhlanje sizokugcoba ngokusemthethweni. Bamanyana. Futhi mina ngiyafisa ukuthi mhlambe kube ubukhulu ngoba kubona. Nakwankosi. Uma kuthiwa nje ushemeni akenzi kahle. Phela namhlanje sibusisekile. Ngoba inkosi ikhona. Sikhuluma ngemisebenzi nangendlela isikebhe sisebenza ngayo. The day kuthiwa sebeshintshile. Inalo ilungelo lokuthi nibize. Ithi lokhu akusikhona. Lokhu yikho. Ngicela baba nisenze nje ukuthi mhlawumbe ngalokho esizokhuluma namhlanje. Singezwa kusasa sekuthiwa kusekhona okunye. Wazi ukuthi la kulesi sikhundla ukuthi mawuthothobele zikhona akhona amanye amanga. Azofike akukhube ngoba kusuka ezihlalo bakwamanye amakhosi bakwezinye indawo. Afuna ukuzongena gamanye la kanti uzogila imkhubu. Umoshile endaweni yakubo. Usuma umholi mangabe ungalandelwa abantu bakini. Ngilana nje ngisuke eGolgotha kunabantu basenqubo. Angazi induna yami ukuthi ivelelwe yini namhlanje ngoba ngihlale ngihamba nayo. Ngoba ngiyabonga ngobese. Induna engiphethe le. Noma ngathiwe siyakuphi. Usuku ungasiyena umholi mangasahambi nabantu bendawo yakhe. Angazi lokho ukuthi nina imembers zesikebhe nivumela umuntu osuka athi uzophatha kule ndawo. Mase kumisa umholi njengoba sizomisa umholi namhlanje. Asadingi ukuthi sizwe kuthiwa ubani uthe kube ukuthi. Dlamini. Imala. Uwa ngithobe kwehlala. Kwenziwa yini bengabazi umholi bakho? Abangabazi umholi bakho. Bungakeza. Abeka bathi kodwa uDlamini. Akunjani? Abekho nabangafuni ukuphatha uDlamini, abangabazi umholi kaDlamini. Bakhona. Dlamini. Ukuba umholi kuyisiphiwo. Noma ungafunda kangakanani. Kodwa mawungabuyi ubuholi ngephela. Ngicela ukuthi ngendlela ohola ngawo bambisana nabantu obaholayo. Beka abantu phambili uyibeke emuva wena. Usibhekele oyihlalo. Ungena esikhundleni sikabazi. Sangubani. Ungubani ata akasekho emhlabeni. Uzulu ukhona. Uzulu. Ukhona la. Umcelile ukuthi akeze. Uzulu leli mhlanganisela inkonzo. Ukuthi azoxolisa kubamanyathi.
Cela uxolo. Yeah. Beniyazi imikhuba yakhe. Besingasiyazi ngoba ule komndeni thina sinawo. Usuka kwaMduli. Yeah. Lalelani ke manje lesikele. Ungubani? uZulu. Umbuyazi eMatuba. Anginayo imihlo. Umbuyazi ubebisile. Qeda kuyela nje manje. Bamanye ngicela ngisho ukufonela. Ama-complaint aqhamuka ngombuyazi amazi. Isikebe bafunda sipolitiki. Ngesikhathi sepolitiki umuntu akayenzeli inhlamba. Ungubani? Ube umholi kodwa ube umholi wesigebengu. Isigebengu. uZulu. Ukuthi ngikhuluma kabi ngoba akekho. Asiqondani naye. Futhi mina lalela. Angeke ngimshaya uZulu. Ube ngifuna ukumshaya ngabe kudala ngamshaya. Angalokho ethi mangabe kufanele ukuthi sidibane emhlanganweni lokho eluzomhlangana. Uma umuntu efuna uxolo, uyazehlisa ebaholini bakhe. Afika ngizocela uxolo. Angeke sijabulise ukuthi ukhipha inkomo. Uthi uyaxolisa kodwa ayinasimbuzo. Uyalemukela loxolo lonjalo. Efonini kodwa uyakwazi ukufonela. Kodwa mase kufanele sihlangane lo. Mina kube ngifuna ukumshaya uZulu ngabe kudala ngamshaya. Babenzile ugebengu emabhrentshini unibela wonke. Njoba ngulinganisela nje suka eMatuba. Uze uyoshaya impangeni yonke bamoshile. Badle inkomo zabantu. Badle imali zabantu. Sibabize uyazi, sibabize ngokuthi siyabeza. Ngikhuluma ngento yeminyaka. Uyazi. Bangezi. Kufika abanye umunye angafiki. Kukhulunywa ukuthi sathola amafoni ngiganga ngiqova inhlangano nenzani. Ngiyamangala nje mangabe ngizwa abaholi la nezimembe ezinye zithi sisame themba ubuholi babo. Asibadinga abantu abakhuluma lezinhlangano. Umuntu angalesingamenzela uxolo. Sulwemukele. Kodwa ngidinga ikusasa ngizothi usephazamisana nawe. Uyangizwa njani? Yeah. Angidingi ikusasa ngizokuthiwa mhlawumbe seniyabanga. Ngoba ubuholi lento ezakala eMatuba kumbuyase nomkhwanazi. Ngokusana. Sineyinkinga ngesikhathi. Abantu kufanele ngabe bafundisa umphakathi. Yikho ngisesikebe lokho. Osheme ngokho la. Kodwa kuhlala kuba. Sizogcoba le branch. Ungaphansi kwakho ngeke. Ngizoba nawaqala wathi akangabe usafuna ukuzumtshela khona wazi ukuthi ukhona sebesemva kwakhe. Le branch sidinga yande. Ingashoni phansi. Hlonipha umphakathi wale ndawo nulalele. Ningasabisi umphakathi ngesikebe. Isikebe siwumphakathi. Ukuze futhi sephambili sidinga umphakathi. Umuntu okufanele abe nenkinga nesikebe yisela kuphela. Hayi umuntu ongenzeli ukuthi uzothusa uzohlatshiswa. Mawumholi. Hlukanisa amacala. Hlukanisa icala lenzondo. Neqiniso. Khona amacala asazofika. Elilethwa inzondo. Mawungaphika ubuholi nakubona. Ngoba ubheka inzuzo esikembeni uzothatha icala lamakhelwane adolethe inzondo. Uthatha icala lomndeni. Kanti ulethe inzondo. Uma kufika umuntu womndeni ezomangalela ufuna umbuzo ukuthi utheni umndeni wakini. Before uthatha kusonke amacala kufanele ukuthi mayiqhamuka ukwamukela washaya izandla wafaka esikepeni. Mbuzo umuntu ukuthi utheni umndeni wakini usuka ubikela yini. Athi sengubikela ukuthi induna itheni yona.
athi hayi induna sengiyitshelile. Yes. Itheni induna? Yes. Uma ngabe umholi uzothatha ifoni ufonele induna. Uthi nginobaba kwabani lethi icala likamfowabo. Uthi semsuka lapha kuwe nduna. Ngicela ukulibuyisela kuwe kwaNkosi. Siyayihlanganisa imindeni la esikepini. Kodwa masoyihlanganisa asibatreat njengokuthi mhlawumbe sizosithatha amasele. Sibiza zonke inhlanga ukuthi sihlale phansi. Sibakhombisa ubungozi bokungozwani komndeni. Ukuthi umndeni mangabe ungazwene kwenzakala yini ekugcineni? Ngoba abantu abadinganayo, ngisho izingane zabo ziyodingana. Angeke uthathe umuntu ngoba uzomangalela umfowabo, ngisho kuthiwa umtshotshele. Kodwa kudinga ukuthi ucabange kakhulu njengoshemene ukuthi le ncane uzolungisa kanjani, ngoba mawuke wamthatha lo wathi akashaye. Kanti isilonda esingaphindi kwawe wena shemene uqhekezela umndeni usumushile. Awusowuphindi usuzwane noma akathiwe kunjani. Kuzozondana izingane zalaba abantu, kuzondane bona, kuzondane ngisho umzala, ngisho yonke into. Usumushile. Awungafiki umndeni wabantu ngegama likahlala. Bamanyana. Bengicela mkhulu iyalo zakho kule branch. Before sizobathatha phansi bese siqhubeka nohlelo lethu lomhlangano. Amandla. Wethu. Izwe. Ngoba. Simunye. Sizokwenza njena abaqembu liyala ninonke. Emveni kwalokho mhlawumbe ubaba athi khona umculo uzobe secela ikomiti. Okwamanje ngisamekise namalungu. Oselingani angasiqhamukeli isikhumba sethu. Lilunga lekomiti engizokhuluma nikulalele sihlalo nobaba. Iqale nje efuna ngikwenze before ngenze